Nginibingelele ngiphinde nginamukele kule channel yethu engaphambili. Uma usafika ngisacela usubscribe, ngizobala kathathu. Okay, ngicabanga seku-right. Okade egidela uKhuzani, uTekisi Mfokantethe osegidela iGcokama, ugile izimanga laphaya emcimbini wa-Dr Khehlelezi okade use-Verulam izolo. Sacela ukuthi ngingakhulumi kakhulu, nansi ividiyo. Anakhuphuka itekisi madoda. Ekhaya zamasasa mnyama.